Sikubingelele uPastor Winning Lobo uyachaza amaphupho. Inamba yami isenze ngoba i-member noma ke uya-contributor kwi-channel, uyanikela kwi-channel kuphela kusuka 9 ya-5 ntambama kuphela from Monday to Friday kuphela. Awungu-WhatsApp noma ngabe uyawuzwa lowo muzwa ukuthi ufuna ungu-WhatsApp ungangu-WhatsApp. Unolufefe Grace siyabingelela kuleli khaya. Ngicela ngincazelo ngibhubekisi yami siyashona nginikeza ikhandlela leli lideki likhanya njalo likhanya njalo. So she dreamt of her late boyfriend giving her a burning candle. Akasho ukuthi limhlophe or blue or yellow, but lesasum limhlophe ngoba usho njalo ngoba akachaza ngora nje maybe very blue or very red bezosho. So hithi li white, yabo. So uphupha ke unikezwe ikhandlela umuntu ongasekho, ngabe umuntu owawuphila naye, ngabe umngani wakho, ngabe ex-boyfriend, ex-girlfriend, ngabe umzali wakho, njalo njalo. Ngicela kuzofana. So number 1, yenzeka uma uphupha umufi kuba uPaul uhluma ekunika ikhandlela elikhanyayo. Lokho kusho ukuthi ngenzeka lo muntu uyisidalwa esihle, usondela nobunhlanhla nesibusiso, futhi ungase uphumelele noma ke uthole umvuzo omuhle futhi omkhulu. Shulele ngalento ezinhle. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umufi kuPaul oluhlume kunikeza ikhandlela elikhanyayo, lokho kungabe ukuthi ngenzeka kumele ulithole leli khandlela ulisebenzise uma wenza izicelo, uyaphahla noma ke uyakhuleka khona ungahlukuzuze. Number 3, kwabanye uma uphupha umufi kuyabo uPaul uhlume kunikeza ikhandlela elikhanyayo, olusho ukuthi kungenzeka lo muntu ufuna uxolo nenhlambuluko uma kungukuthi wahamba nqabele noma wakuhlukumeza saphila, kumele umcelele uxolo, umcelele intethelelo. Siyabonga besiphupha la uma umuntu ongasekho ekunikeza ikhandlela elivuthayo, ikhandlela elikhanya.